la kune case khona akunanjabulo. So la sifunda khona sesibona iBhayibheli lithi ke uJesu kwakumi ngasesiphambanweni sika Jesu unina kanye nodadewabo kanina uMaria elichubeke lithini. I think u26 litheke uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona. Wathi kunina mama ebheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi bheka unyongo kusukela ngaleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Mhlambe into engayisho ngalelizwi lisifundisa about the fellowship in the kingdom. In fact mangake ishanda ngibuyele kulamazwi amazwi onke uJesu wakhuluma esiphambanweni kahle into yasembusweni. We need to understand into yombuso kaNkulunkulu. So uma sisembusweni we must have a fellowship embusweni. Now ngithe mangifunda la I pick up two things ukuthi unina kaMaria unina kaJesu onguMaria wayemthanda uJesu njengomama wakhe. Now uJohn lo mfundi othanda uJesu wayemthanda uJesu. Kunento efanayo between uMary noJohn. Bobabili bathanda uJesu. But ukuthanda uJesu akwanele phela. Amen. Fellowship. Yezwa bazalwane. Yes. Ukuthanda uJesu nje kuphela akwanele. We need also to love one another as much as we love the Lord. Yes. uJesu uzoveza lento embusweni ukuthi njengoba ningithanda nobabili kufanele lothanda eningithanda ngalo nani thandane ngalo. Amen. The same love enithanda mina ngalo thanda. Ingakho uJesu uthi mayekhuluma nabafundi bathi uthi babuza uJesu abafundi bathi imuphi umthetho omkhulu. Uthi uJesu oqala wothanda uNkulunkulu wakho umkhonze ngenhliziyo yakho yonke. Uthi omunye ofana njengalo wothanda umakhelwane wakho njengalo. These are principles in the kingdom. Yes. Because we cannot claim to love the Lord but we hate each other. Yes. You know lento it's about fellowship within the kingdom. The same love esithanda ngalo uNkulunkulu, that's the same love we need to love one another. I do pick up ukuthi kunento enkulu kulento le umholi ayishoyo because uze ukuzosusa izono zehlabathi not zamvelo. Yes. Uzosusa izono zezwe. So i-fellowship needs to be there. Even makakhanda umzimba which is the church angikwazi ukuba umzimba ngingekho. I need to fellowship with